Akubeni ukuthanda kwalo kanje. Amen. Cha. Angisukumi lokuningi. Kodwa uzobonga kanjena. Musa esuzuzile. Musa kenzeka uzuze mawusuhlo udinga. Ithi ndabalala ekhaya. Ithi thina besaba. Umusa wakho wehlele phezu kwethu. Hlezi singawugcini. Ulaka lwakho lusehlele. Abahluli 16, 19 nabahluli 11. Ruth 1 verse 16, 15. Ilezi incwadi nje mase ngihlala phansi. Mfethu bekhuluma bengifisa ukuthi angabe sayena. Ngoba indaba beyikhuluma ile ndaba edinga yini mhlawumbe ungayidingi wena. Mina nginganyala ekhaya ngihlezi ngakhona. Kodwa nayo inganyala ekhaya kade ngimtshela siza ngayo. Ngithi uyinganyala ekhaya wena khulela ekhaya. Kodwa ngoba sibinayo isikhathi eside. Uwe bekuyimina bengizamyela nje. Akhulume abaphilisa kanje. Ngoba mbe uguga kwami lapha. Mhlawumbe mina niyangazi. Nezolo zami futhi niyangazi ngoba ngihlala nami. Nokujalo wami niyangazi. Nenhliziyo yami mhlawumbe niyangazi. Kodwa mhlawumbe makuguga umuntu akhulume lezi ndaba. Mhlawumbe lezi ndaba zingazwakala kangcono. Ayike sitholakele. Abahluli 16-19 bangaphosisa. Wamlalisa isithongo. Ithi le Bhayibheli wamlalisa ubuthongo emadolweni akhe. Wabiza umuntu. Waphucula izithungo ezisikhombisa ekhanda lakhe. Waqala ukunqoba. Amandla akhe ebuka kuye. Wathi Amafilistiya phezu kwakho Samson. Waphaphama ebuthongweni. Wayesevuka ekulaleni kwakhe. Wathi ngiyaphuma njengakwezinye izikhathi. Ngiyaphuma ngijwayele ngizakusikhulula. Wayengazi ukuthi uJehova wayemukile kuye. Ithi le ndaba ngiyabonga inkosi ibusise. Ithi le ndaba wayengazi uJehova wayesemukile kuye. Sebuhlungu yekela le ndoda engafisi kwehlele, engafisi nami ngehlele. Ukuthi singazi ukuthi unyazi selimukile kithi. Ngoba le ndoda yayinikwa amandla. Khuluma ngendoda ebeyisikhulu ebeyumkhuzi wamasosha. Indoda le uSamsoni eyayinikwa amandla ukuvikela ubungcwele baka-Israyeli, ukuvikela umphongolo wezivukelo baka-Israyeli kumaFilisti. uNkulunkulu wayesenika amandla esimanga. Bayikwenza lokhu beyibophe ngisho nangamaketangu iwaqashule ikwenze kube lula. Uhamba isikhathi yayisibona kuyinto yayo. Umkhuba nje wayo. Kuyinto engayenza noma kunini. Kodwa indaba ebuhlungu kule Bhayibheli esilifundayo lithi wayengazi uJehova ukuthi wayesemukile kuyo. Siyakwenza ngolunye usuku. Ithi khulekani kulesana. Ngizophuma vele ngijwayele ukwenza angeke kungihlulela namhlanje. Kodwa inkinga yayivelela yayingazi ukuthi uJehova wayesemukile kuyo.
afika amaFilisti ayibamba ayishaya ayibulala ngoba uJobe wayesemukile kuyo. Izindoda ehlala phansi kuhle sikhumbuzane. Bekumele sikhumbuzane namhlanje ukuthi angagcini uJehova emukile kithi kodwa siyitshela ukuthi usakhona uJehova kithi. Ngoba siyawuthi simemeza ungamenzeli. Isingoma la ekhaya ka-8 ithi namhla sezibamba izidinji nazo ziyasibuka. Sokufundela kakhulu 11 verse. uJafetha umGiladi uJafetha umGiladi wayeyikhawe elinamandla wayeyindodana yongaziphethe kahle. uGiladi wazala uJafetha. umkaGiladi wamzalela amadodana omkakhe ayikhulu. Amxosa uJafetha athi kuye, awuyakulidla ifa endlini kababa. Wena uyawulidla ifa endlini kababa. Ngicela uwele uye lapha number 7 verse 7. uJafetha wathi kumalunga aseGiladi, aningizondanga nangixosha endlini kababa. Nizelani kimi manje ekuhluphekeni kwenu. Amalunga aseGiladi athi, shawunani. uJafetha wathi kumalunga aseGiladi, uma ningibuyisa ukuba ngilwe nabakwa-Amoni, uma uJehova banikela phambi kwami, kungenzeka ama-Amoni awanikele phambi kwami noma esandleni sami, khona ngiyakuba inhloko yenu. Amalunga aseGiladi athi kuJafetha, uJehova ngabe ufakazi phakathi kwethu, uma singenzi njengaleli izwi lakho. uJafetha wayesehamba namalunga aseGiladi. Lendaba ekhulunywa ngayo la kukhulunywa ngendoda eyayinikiwe nayo kukho amandla okulwa nesizwe sama-Amoni isihlupho. Kodwa before ihambe yolwa ifike iyakhuleka isinkosi yamakhosi, Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyacela ukuba isizwe sama-Amoni usinikele esandleni sami. Osengcwele uma ngawuphila usikelile lesi sizwe kuyawukuthi okokuqala okophuma endlini yami mase ngibuye empini ukuyolwa ngothatha kona ngikwenze kube umhlabelo wakho Jehova. Yayicabangile indoda yayifuyile, indoda yayineyinkomo, indoda yayineyimbuzi, inezinja, inayo yonke into ongayicabanga eyimfuyo. Yayicabanga ukuthi mhlawumbe yothi phambi entabeni mayisibona inkomo ebhekeni. Ngoba inkomo ngeke ungayiboni mawuyifuyile, neyimbuzi ngeke ungayiboni ebhekeni, imfuyo yakho nje mawuqhamuka ngeke ungayiboni. Yayicabangile ukuthi ngizothi ngiqhamuka mase ngibona lesi isibuya iqhamuka emzini wayo, emzini wobabamkhulu wayo, ithi bayibona uqhamuka ingane yayo okuphela kwayo. Le ngane yentombazane okuyiyo kuphela okwethi makushona ilanga ingayibonanga, iyibona ingane yayo isifile. Icabanga ingane yayo ukuthi awusebeyibulela laphi, seqhamuka yona kuphela.
Mayisiqhamuka iza amahashe viyela bejabula tonobile amangaboni njengesicelo saJafete. Mabafika ekhaya bayifika ingane iyona ehlangabeza uJafete ekhaya ngoba iyona yokuqala kuqala ehlangabeza uJafete. Isiyabuza ingane, baba uhambe kanjani empilweni? Uthi mntanami nginqobiliphi? Uthi kodwa yini pho wabukeka wena wedwa kubo bonke labantu namahasi ajabulile namasosha ajabulile, wena wedwa wangajabula baba, wenze njani? Uthi baba, uthi mntanami angazi uJehova uyanginika yini ngoba ngithandazile uNkulunkulu oyingcwele, ngacela ukuthi awanekele ama-Amoni esandleni sami. Wenzile njalo uNkulunkulu. Uthi pho baba inkinga yini? Uthi mntanami into engithatha kabuhlungu ngithenge yokuqala engiyoyibona egcekeni ngoyithatha ngenzele ngayo uNkulunkulu umnikelo womhlatshelo. Uthi baba, uma ngawushilo njalo, uma ngawulenzile wasenza isithembiso noNkulunkulu, akekho umuntu ongabuya siphikise. Kade usho manje uthi ngawuhlala endlini kaJehova kuze besephelelwe zami. Isithembiso leso obusenza. Kodwa ngeke usuku uyayithi namhlanje amanazareth amaningi ngeke siwabonelayo esontweni. Ngokuthi kodwa bakhoniwe ukuthi bathe ngiyawuhlala endlini kaJehova kuze kube sekuphelelwe izinsuku zami. Wake kwashiya kanjalo, awushongo awufakanga uthi izensisi. Namhlanje ngeke babona mawuzobabuza bewukuphi, hayi bekuphi isimusi namhlanje ukuthi isandali nangayezulu makufika umakoti esemncane engabatholi abantwana, uthi baba ngibathola abantwana sengiganile sebeyakhuluma emzini. Inyanga yezulu yemzimba lo makoti ikhuluma nabanye ithi zinjani ithembisa, ithi zinjani ithembisa. Ithi uyakhumbula yini wena ngosuku owawuqome ngalo indoda engakholwa, le ndoda engakholwa wawuthi mawuhleli nayo nesenikhuluma nixoxa nijabula nijabulela uthando lwenu, esikhuluma le ndoda yathi ngendlela engithanda ngayo uthando sami angifuni ukuthi lamakhetha asesontweni lakhe akhethe. Uthi wavuma nawe ukuthi ngeke ukhethwe, uthi angazi ukuthi ukhethwe kanjani. Uthi zinjani ithembisa. Yayithembisile le ndoda ukuthi izokwenza umhlabelo ngento yokuqala yokuphila endlini nayo. Ithi inkosazana ithi hayi baba, uma ngawo usenza isithembiso noNkulunkulu awungeke kube khona umuntu oziphisa. Uthi kulungile baba, ngiyawuvuma ngiyazawuba umhlabelo kaNkulunkulu. Uthi badangile insuku ihambe ngentabeni londaba yethu ngiyelile lumntombi bahamba. Yayisihamba lentombi yayisimile ezinye intombi yayisemile lentombi bayo yayisibuya sasesishaya isikhathi yayisubasa umlilo soyayibasa yona umlilo ozoshisa yona ngoba wenza isifungo ngayo. Soyayibasa kathombisa iy'nkulu zayithuzwa yiyo. Thuba kwaqala umlilo washa amalangane, thuba yangeni ihamba kancane emalangeni olumlilo ithi masina okuphelisa abamba engozini baphunyuzwa
wenziwe isithembiso ngayo loNkulunkulu. Ethatha inkomo nje sehlele unyaka ufike indoda iyaguqa. Baba, ngizobika umntanami sasibheke. Batho dokotela akanalo igazi lishoyo. Izinto sengwele ihleli manje ikhomba ngale wothango, ijabana ngale wothango, ikhona indoda ephethe ipapaku ezu-3 zamanzi. Hambe yona ndoda ufike uthenge lawo amanzi ewaphethe mawusubuya nayo uze lapha kimi. Ungawafikanga lawo manzi ngekiphinda yakho. Yathi iyophuma ngesabo wathi hey phuma la ngoba ngeke uwafike. Uma yethemba kanjani? Ngoba le ndoda inethemba yayisigijima yayiphuma khona uthi yathi yafika yayifika le ndoda ingasawuphethe zo-3 igubhu ibungwa abantu isiphethe sezu-2. Ithi yathi fika abantu befuna ukuthenga yathi yaqhwitha isigubhu ithi yakhokhela seyingakuyona isigubhu. Yayifika uyibuya baba esukuya namanzi senifunya zezulu inyanga ephasikele zihomlomeni inyanga ziyiphatha ngiyikhwama. Uma bona ngezula njengenkanyamba intungu ezivuke yazibona inkinga zibona ngezibaphukethe. Ithi hamba-ke nalamanzi isiwabusisile ngezwi ngathemba. Ithi hamba ufike uphuzise ingane yakho uthi ushende ubuyisela igazi kuwe emzimbeni. Noma siphuzisa ingane yakho usho lamazwi uthi ushende ubuyisela igazi kuwe emzimbeni. Le ndoda yahamba ihamba nethemba. Nethemba elifisa nawe ube nalo namhlanje ukuthi akukho okukhona nokusazoba khona noke kwaba khona okudlula ushende. Ngicela ufundele incwadi yakho hlala phansi. Uruth 1:16. Nayifika le ndoda esibhedlela, mayifika le ndoda esibhedlela isiphuzisa ingane ithi ushembe ubuyisela igazi kuwe emzimbeni wakho lasebuyela igazi layisiphuzisa ingane lenkosi. Kepha uRuthe wathi ungangilendi ukuba ngikushiye, ukuba ngihambe ngishiye, ngibuye ngingakulandeli, ngokuba lapho uyakhona. Ithi makhuluma uRuthe lo muntu okhuluma lana kwakunkosikazi owawubhale indoda yamohami indodana yakhe owayizele wayesehamba kwawayisithembu yayinesithembu inamakhosikazi awu-2. Le ndodana yamohami uma ngayesehambile emhlabeni yayisibiza amakhosikazi endodana yawo useyawayala uthi bandabami uthi yini ningaphindeli emazweni akini ngoba lo benize ngaye la ekhaya usehambile emhlabeni. Lo benimganile usehambile emhlabeni. Ngiyanikhulula hambani emazweni akini ngoba akekho kuyensazoba ngimthole ngimdala ekuthenini ngingaphinde ngikhulelwe ngibelethe enye ingane. Noma ngingayibelethe ingane namhlanje ningahlala niyilinde kuze kube yinini nayikhula ukuze niyigane. Uthi bantabami hambani nibuyele emazweni akini. Sisondela inkosikazi yokuqala endodana yayo esimhaga umama yayisivalelisa yayisihaga. Kwase kuthi le nkosikazi uRuthe ikhuluma lamazwi. Lapho uyakhona ithi le ndaba ithi le nkosikazi mawami ungangilengi ukuba ngihambe
ngiyawubuya nami. Ngiyawubuya nami nalapho uhlala khona. Nalapho uhlala khona. Ngiyawuhlala nami. abantu bakho. Abantu bakho. Bangabantu bami. uThixo wakho. Kakhulu nakho konke. uThixo wakho owunyazi wezulu uThixo wami. Kalapha Nkosi.